izinto mase kwenzeka ukuthi nawo umuntu asikhulume nge-diet. Umuntu udla kakhulu salt, umuntu phuza kakhulu lama-drink, lama-soft drink, umuntu inyama ebovu kakhulu, nezinye izinto eziningi mhlampe sikhulume ngokuthi mhlampe umuntu wazalwa with some abnormality of the kidney kodwa engazi. Angithi uyabizwa. So ngiqale nge-diet. Umuntu anormal, diet is important. Noma mhlampe umuntu wazalwa nento ethize, leyo nto uzalwa ngayo angazi kodwa yona yenza ukuthi umchamo ungahambi kahle. Umchamo usuka ezinsweni uthathwe khona amapayipi athatha lo mchamo awufake ngaphakathi kwisinya. Isinya mase sigcwele isona siyakutshela ukuthi ngiphisiwe, hamba uyochama. Alright. All of that is one big system efanele ukuthi kungabi khona into evimbayo la umchamo usuka khona wakhiwa khona uthathwe ufakwe esinyeni bese uyachama ngendlela umuntu esilisa noma umuntu esifazane. Uma kukhona noma yini evimbayo kuba nenkinga, amatshe angadaleka ngaleyo ndlela. Kukhona into evimbile ukuthi umchamo awusahamba kahle kusukela ezinsweni all the way down to esinyeni. Kanjalo ke there is no real, the only difference is age. Kuyenzeka ukuthi kube khona leyo nto mhlawumbe ezobe evimbile eqhamuke enganeni, kusho ukuthi mhlawumbe wazalwa nayo. Kanjalo kubalulekile ke ukuthi umama uma usuwazi ukuthi sekukhona umuntu usofakile application ukhulelwe, shesha hamba eklinikhi ngoba kuyenza ama-ultrasound, amafutha ayakwazi la mafutha abone ukuthi izinto zalo ingane esakhula ngaphakathi esiswini sisasebenza kahle. The chances that there is something wrong uma umuntu echama igazi noma uchama igazi, especially uma uchama igazi, ithi ngesikhathi uzochama igazi uzwa kuba buhlungu ngaleso sikhathi, the chances that there is something wrong is there's about 10 times the chances ukuthi you will find uma uya clinic uma kwenza ama investigation ama test kuzotholakala there is something wrong.